Uyathanda yonke indawo leyo. Tshela kuwe. Ngiyotshela day by day, mntanami, I love you. Ngitshele umuhle, uyezwa? Ngifuna ukuzokutshela ngaphandle ukuthi muhle, ngiyakutshela ukuthi muhle. Insizwa enikela ingqondo yayo kuKristu Jesu ayihambi ifuna ibongo zonke iy'ndawo lezi. Ingqondo iguqukile. Unkulunkulu ufuna ukugcwele. Unkulunkulu ufuna ukugcwele abantu abasha. Today kusho njalo. Iba luhlobo lomuntu omusha ohamba ingqondo yakhe iguqukile. Ihambe ihlolisise okuyintando, hlolisisa okuyintando kaNkulunkulu. Washabaka ayofrende bakho okuyintando kaNkulunkulu. Ngoba ofrende bakho bazokulimaza. Ufunethe kuzokuhlaza lana. Banamanga laba ngokuthumelela iselfoni. Uzokunikeza iselfoni ezokhala usuku nemini, ekuncele usuku nemini. Shalawelela. Haleluya. Ngiyancenga bazalwane. Ngicela imizimba yenu. Ibe iminikelo ephilileyo. Engcwele. Ethandekayo kuNkulunkulu. Izwi lakithi umzimba uyithempeli likaNkulunkulu. Haleluya. Umzimba wakho uyithempeli likaNkulunkulu. Usukuwujulisha yonke lento. Haleluya. Kodwa mesifike kuKristu Jesu, igazi likaJesu liyawuklina usungcolile. Ukline, ukline, ukline. Yabona khona amadoda Indawo kade bakakholwa umahliphihliphi ngokuthi manje besephendule kuJesu avela washela bekhiwe uthathani igazi bese efike kuJesu. Ungavumeli into okusha ukuphelela egcekeni esihlalweni sesonto. Usufikile endlini yesonto, funa uNkulunkulu, funa isisibuso kaNkulunkulu, mvumele uJesu alungisise impilo yakho. Haleluya! Umuntu alungisiswa ngoJesu. Bazalwane, izwi leNkosi likhuluma kanjalo namhlanje. Angiphinde ukuthi ngiyanincenga bazalwane, angithumelanga ngaphandle, awulungele umonakalo endlini yesonto, awulungele umonakalo. Jesu namandla okulungisa umonakalo endlini yesonto. Amen. Izwi leNkosi lelimi uNkulunkulu akhuluma nawe into emosha amaphuma lana ingqondo yakho ivumele uJesu ayisebenze. Haleluya, ivumele uJesu ayisebenze ngokuthi ukulimala nje ngomuntu kuqala engqondweni, ukulimala nje ngomuntu kuqala engqondweni bese kulimala umzimba wonke. Haleluya. Namhlanje sizolungiswa nje ingqondo zethu. Onamandla okulungisa ingqondo yomuntu uKristu Jesu oyiNkosi. Amen.